Niyakhenya nani sole wabe nishova ngamapapa vele benidakwe yini? Asinanemali nibhizi namapapa. Ubani uringa? Manje gazi ubani ubekaringa ngamapapa manje? Angithi le yakho baba makhalanjani. Secabanga amapapa. Bekasuthi zona uphethe isikotikoti esincane. Nemali bafethu, nemali. Nizipapa everyday, mina ni-broke, anifuni ukuhamba nami ngiyoperforma. Hayi baba, indaba yamapapa sowuphatha negaftini manje asilambisa gazi ngefi. Anti nyaka region break. Hayi baba, siyona ijulana. Region, mputse Hayi baba, region. dlela lekini baba. Ya bafethu, kune-post ephumile, kune-competition like ziyashuba amapantsula abonisa into agcwele ngayo abagidayo nawe uyazi, so kwamele siriheze sizokhona ukuphumelela kule competition, sizothola izaka. Niyayithola lento engiyikhulumayo? Ayakho lo. Uyazi njani? Uyazi chana. No crown at least uzoba khona. Ngithola siphethe izinja no bafethu, kumele sishaye inyawo. Kwamele siwine futhi ya. Nani niyeke ukulove razor. Dangerous so. This week bakhona, that week abekho, sesizobaxosha. Ah, sobagijimisa, ungasabi, sobagijimisa. Hey ndoda, bozozwela ngale ndoda besishayela umcombololo lwakhona. Eyi lutho nkabi yami, kwenzakalani ngayo lo? Yayihamba nenye intombi yayo lapho itshe ukuthi mhlampe i-wheelchair amaboy. Asike sayigibela ngenduku. Awulombamba ngenduku. Angibamba ngenduku. Ekuyadelela lokho kumcombololo. Hayi lo mfana lona udinga isibhaxi impela, kumele ashawe, akashayiwe la mfana. Akodwa bangadelanga laphayana kusazi-ke nami. Hayi kumele kahle kahle uthole udede. Atholakala ashawe. Uzwileni kuthiwa kune competition ngapha yamapantsula namabhinca ngapha. Hayi laphana kumele kuyiwe lapha impela, laphana siyoke sibone ukuthi kuhamba kanjani impela. Yabo. Hhayi siyatholakala nakanjani. Kumele sitholakaleni. Hawu kuze siye lapho kuleyo ndaba leyo. Uphi yena ucebo lakhe, angisamazi. Eish umfowethu sintswa le ekhaya mfethu sa-busy ngento ezithize nje laphayana. Hayi kodwa usenza sibe ntekenteke umfowenu lokhuza mani. Eish, la ungasabi uzobuya njengasekudala. Hayi umtshela ukuthi angibuyele nembiza yokuchatha mina ngifuna ukuchatha. Hayi, yo ngimtshela. Hayi umtshele mfowethu, hayi umtshele ngempela hayi. Kodwa-ke nami khona nje ngasimela phela isihlalo sakhe. Hayi. Hayi angazi, kumele sizinze izweni ukuthi usungasimela nesihlalo sakhe. Zizobe yiqhathile kodwa iy'nsizwa uma ziya kule competition yakho-ke. Hayi usobe eqhathiwe impela leyo competition, hayi eqhathiwe. Hayi siyobona lapho-ke lapho. Hayi kubonakala lokhuza. Ya, hayi. Sawubona. Yebo, Right, okay. right. Hayi, wakhelani. Ah, yini manje? Ngikwazi kanjani ukuthanda umuntu okude nami? Ah, phela phela sawufuna. Angisatholi nesikhathi sakho, ufuna Mamela, ufunani? bheka phela Ufuna ngiyabona. noyibekephi? Angithi phela safuna. Hayi, uchaza uchazani? Angidingi Ngimamele incazelo phela. yakho, ngimamela angifuni ucosuke nami. Awu, hayi, eh. Woyani ungangibambi. Angakhulumi Ungangibambi phela. ukhulumani? Angifuni Qede, incazelo yakho. qede. Ngithe angifuni uzwa lutho ephuma emlomeni wakho. So Ngingahamba ngicosula ke. ufuna ukuhamba vele. Siyangibona. Awusuke la. Bheka. Uthando, uthando. Uthando ukhuluma nawe phela. Thando. Sekuyadelela wena yazi like ngimelanga like uyangihlapela sombhorile wena, awumameli, awumameli, awumameli nix. Labafana baka bayakuhlanyisa nhle, bayakuhlanyisa. Ah. Aish, baba kancane, baba kancane. Aish, labafana. Eish, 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 eish. Oh. Nkosi yami. Awu, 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 ye mfemi. Idibuli. Yabo hamba ongekho. Awufisi siyaphileka. Hayi umngane wakho yini? Ngibuza njani? Hayi bo yini mfethu? Awukwazi, awungazi manje uthi hayi bo yini? Hayi kahle ke mfethu, phela lami ngize kulo kuthando. Akazoniphaphela wena sana. Mntana kimi. Jwayela kabi. Iyajwayela mfana lo. Buka yadibula. Subonke. Nabafana ba-Brentwood ngamasela. Awufeshi. Sigqoke Brentwood. Na Fortec man izolo begcwele amasepa we-Brentwood yakho angithi. Angithi wena sathi. Ubani? Ngidedele. Jola kabi. Relax. Ubani? Ngidedele, Bazongitshela kabi. ngidedele. Jola kabi ikasi lami. Kuyayihlanyisa lo. Ngiyajwayele Nhleka. Ngiyajwayele. Nhleka Kahle mfethu, yazini buka mfethu. Siyahamba-ke manje ngoba uyazi. Vayani ungangitsheli Angeke futhi ngishaye ngoba vaya useklasini baba yakho, mfethu. baba vaya angidisturb ngisefonini angithi. Kodwa-ke Vaya. usisi wakho uma efika umtshele. Ngithi vayani. Emiqe, emiqe. Vayani. Ayidula sekele Vayani, sinamnami. vayani. Yazi nondoda singajwayelani kamasima ngizokubamba. Vayani wena. Nike i-Brentwood. Uthembele Vaya kulabo wena bakho lapho. ne-Brentwood vaya. Zangamasimba lekasi lami enijwayela kabi nina sanisi. Sonya. Bafana ama-Brentwood ayothanda uma ayothanda ukujwayelisa abantu yazi. Ayothanda ukujwayelisa abantu. Sifonela inja yami enhleke. Labafana bayadelela zangamasimba. Thi ngi-check enhleke maybe ukhona endlini vele. Abafana bayajwayela enhleke kumele ngibalande. Ma eish. Bafana labo. Sengisimva endlini. Hawu nkabi, solo ngagcina ngalela langa kantini kwenzakalani manje? Ah wena ngithi wena osuke wahamba wanyamalala ngikwazi ukuthi washona. Ah phela ngisamatasa mfowethu. Okay hayi cha asikhohlwe yilokho nkabi. Okay. Yazi khona into eyenzakalayo nginenkinga kahle kahle. Inkinga yini? Le inkinga enkulu mfowethu angazi ngenza kanjani. Shuthi ke intombi yami ikhulelwe. Ithi yona ikhulelwe kodwa mina ngiyiboni leyo. Awuyiboni. Futhi shuthi kahle kahle mawukuthi ngempela ikhulelwe mfowethu ngifuna uyongishayela sona leso sisu siphele nya angifuni ingane mina. Kulesikhathi lesi angifuni ingane mfowethu. Usho yiphi? Le isidudla le? Uthini manje? Anyalalela. Ah, ngidlala. Okay, lalela mfowethu. Shuthi ke ngifuna yona leyo ntombi yami ke leyo. Angithi wena uyazi yona yona. Ngifuna ke mfowethu ukuyishaya isiphele nyanga sasisu. Chitheke Ngifuna once. ukusibona. Angazi ukuthi uwenza kanjani noma wenzani, uphuzisa amaphilisi noma wenzani. Ngifuna siphela, ngifuna ukusibona sidalwa nje. Okay, hayi ngiyakuzwa. Yebo ke. Kodwa usuzwile bathi unkabi nje ushonile. Ah khohlwa uloyo mfowethu. Umsebenzi wakhe sawushaya waphumelela kwaba impumelelo enhle. Ukuthi wenzakalani uyafa noma uyaphila noma uyavuka asingene ndawo la. Wena sebenza ngalento engikuthumele yona. Ah ngizokwenza lo msebenzi. Kanjalo mfowethu. Uyazi ungaphutha lapho angazi ukuthi ufuna ngenza kanjani. Ngoba lento isimple kunayo yonke. Hayi simple. Ngizokwenza. Yeah, ngithembele kuwe. Akhulumani bafethu sinesabasebenzi. Lo muntu vele. Athe sohlala namhlanje ntambama. Sawubona ntombi. Njani? Ngiyaphila welo muntu. Ngikade ngakugcina phela. Ithi nawe sezozonivakashela. Hayi phela sengifikile yiyo phela leso sikhathi, leso sikhathi. Oh, konje sasithelele phi? Hayi phela ngithi mina nawe sasithembisene ukuthi sobuye sikhulume ngalolu daba lami nawe. Sagcina singaliqedile. Oh, konje saphela sithi ngizokubona ntambama. Ya, kunjalo mfowethu. Neke mfowethu. Yiyo-ke leyo ndaba mfowethu. Kanti-ke futhi akusiyona yodwa ngithi uyazi ukuthi ngangikhulumile ngalela langa ngasho ukuthi mina ngiyayifela ngentombi. Ubuhle bakho futhi sazana. Asizame ke sobona ukuthi sophelelaphi. Maybe ngaba ingalunga kahle. Asazame. Angikuzwa. Isiba masana. Hey. Uqinisile? Hey hey. Kithi man. Ay ay ay. Ah, we bakike. Yabona ke basifika lapha bafana bakithi. Sifuna ukuthi sifike manje ngendlela erayidinga ne. Ya, bekhombisa ukubonakala sesibuyile futhi kabili. Sesibuya kwasibili ke manje. Sambe. kanjani? Ya, hey. Hamba kanjani? Izule ngiyinyathela mfana, ngiyinyathela mfana. Hayi la kanjani? Emasho wena futhi. Ya, bafana soshwatsezi. Mosha kakhulu hayi. Eh, awuthi ke ngiyopaka lapha. Eh. Awuthi ke ngiyopaka ngizobona late. Okay, sure. Eh phela manje bese nisilethe simathatha ngisibambe ngasibeka ngasithi. Hey ngasihlanganisa Check, check, check. Bisikhuluma ngamantombazana ugcina nini ukuza la enkabini? Ugcina nini Ah wena? mana phephe sa. Phela musukhuluma nonke ngihlanye mina ekhaya. Khala wami size 3 la. Futhi nina kahle ningamaphiciphici. Eh cha. Ningamaphiciphici. Musukhuluma ngikhuluma. Ningamaphiciphici futhi mina. Ngicela nikuze ekhaya. Sokwasho ukuthi ngikaze ngize ekhaya. Futhi wena uyazi ukuthi bengikuthanda. Wayengazange ekhaya. Ubhizi uyanyenyoba naye yena thina emakhoneni uyanyenyoba naye. Ngimtshela uthanda ukuthi wena uyanyenyoba nomuntu wakhe. Ubhizi yena nomuntu wakhe mara uze ekhaya. Ake nishoni benikuphi? Hey, awunambeko man. Sis, awunambeko khathisi uthi ungumfazi uthethe kanje namadoda. Awunanhlonipho man. Hayi phela ngeke kuliwe phela kanjalo. Eh wo mana. Mana mana angeke ukusebenzise. Phela mina nginisabi la. Ah uqala ke phela. Hawu, angeke sozwa ngawe. Yabona ukuthi sengiyapha ngizobanga ukuthi ngizophatha ivolovolo. Yazi ngizophatha mina onyeka. Awuthathele umuntu hamba hamba hamba. Izone. Endoda. Hayi man, singazodakula lo muntu lo. Yes, sis man. Shoni ubani? Hey, mfazi. Yazi ubaba umshabaniso. Bantu bahlale nabafazi apha izasilahlekisa ngesidima lento kokuqala. Yingakho Sibuyile singahlali. isidima sethu ngoku. Asina dignity. Eh wo wo chaza ukuthini manje uma uthi akusamele angahlali nabafazi mina Ngithethe ngani xa ndithi? Ngibuyela phela nani inhlonipho. Yebo. Okay buka inkinga ilapho ukuthi nina nithatha advantage kwabantu yabo kumele nizwe ngathi Ni wrong, ni wrong. Ah. Hey, le nto ungayithethi ngesilungu akho nto Oh, ye-advantage hayi, ya. abanantlonipho funeka bayeke uhlala nathi kudala le nto ndiyithethe sizaba ngamadoda njani esithubeni sihamba nabafazi sibe sijingwa abafazi yes sis man Shuthi mina ngiyaxosha. asithi siyaxosha sithi khuluma naye lo muntu makhulume Ukwatile niyambona. Buka nje le- mama idiniwe azodinela kuthina siyakhuluma phela nathi Hayi. Siyekeni. Hayi bo. Okay hayi into endiyithethayo mna madoda nindimamele kakuhle ingene futhi ihlale apha ezindlebeni zenu ihlale ingene futhi ihlale kule ndawo ingaphumi ngapha kufuneka nina mani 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 ngo wena thatha lento wena man thatha lento oh Umithi kanakafuni. Umithi kanakafuni. Hey, umithi ukunuka la. Akubhekana ngithi basingekho thina. Abanda. Hawu. Mana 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 hey, wenzani wena? Wenzani wena? Eh, wenzani wena? Shayani lo Ngisemathandweni lana mina dali ngikukhumbule Ngisemathandweni lana mina dali ngikukhumbule Nahamba nashiya ekhaya bhuti omdala. Kodwa bewonjani ekhaya madala? Hayi ke ebese ngikufisa nje kakhulu ngakayibuzi lo mbuzo ukuthi mangabe thina sinishiya la kufanele ukuthi niyithathe imoto khona ebaleni nithathe imoto nihambe nazo nihambe nifike nisifice lapha ekhaya. Inkinga mesingazi bhuti omdala uthi ngisekhaya. Lutho. Lutho. Nezwa ngefoni nje ngoba senifone. Sezwa nje. Hayi cha. Kwa manje uthi usho ukuthi wagcina etholile le ngane kampheza la. Hawu zichithiwe lapho zichithiwe uyabona ke futhi ngijabule kakhulu ngoba nobani lo mali kukhona kasekhulume naye. Kodwa hey asikazi madoda ngifike kahle ngoba nangitsambe nophekile. Ubekile lapho. Angishayele ipoto. Ahe darling. Anangi. Hey ababulala usenawo la. Hey amala sale sengibeka la. Kodwa liyashisa liyashisa. Hayi baba. Khamba kanjani? Hey. Ezo khamba kanjani madoda yazi? Eh bhuti, khamba kanjani? Siyekile insango. Hayi cha wena bhuti angayiyeki. Uzoyeka nini? Hawu angiboni. Uvele nayo lontoza. Umsango omncane. Angimazi ke la ushoni manje kade. Alo ngakuthatha ukuthi bamthuma Bathenga lensango. Bathenga lensango. Bethenga lensango nje bafana mina ngilabeka abe mali. Lo futhi sashisa kodwa senwena kancane sibe silibona. Manje kancane. Awumphathi wathulanga ubethi. Phathasi. Khole phathasi. Bathi afika. Ngayishaya intombi ekhaya bafana. Hayi, sengibatshelile. Zobe icaca bafana ngitshela usho. Ngizokene sengibatshelile. Hayi ke Ayiyo ayiphele. kube simzabelile aze ekhaya. Ayeke indaba yakhe yobeauty le. Lapha khona intombi intwana, yazazi intombi. Ngithe mina ngifuna ukuba nesithembu sethi yala igolde yasekhaya mfana. Vele nje kuyangivuma vele. Akazi lutho. Hayi kodwa vele kukufanele. Kuyangifanela ne? Ngiselibhungu phela mina ngiselijongo nawo umuntu esemdala. Hayi, sekho hayi uma Nawubhuti omdala. Awumazi wena ubhuti esasenenwele ekhanda. Ubumbona esenempande. Eh, hawu, bangabona la la usungavala. Uselijongo. Usungavala. Cha wena ngiyakuzwa na Benz. Ah lutho ku beauty ndoda. Hey. Eh. Kuyimanje mhlawumbe lapha ekhishini. Ngigcina sekhishini. Akwazi kupheka le ntanga. Asayihlupheka kwa. Akwazi kupheka. Njengoba nje mekuyiyo nje la nje nedlala nje. Welele. Hayi okay sesingene serious. Yokuphela. Bani ufaka sibaba. Masiqeda la sisodwa. Hayi angiphathi indaba nsangu ngibe Nsangwini. business nsangu wena. Mina zange ngiyibone leyo. Uyakwazi kupheka lo muntu lo. Ngabe business nsangu. Kumnandi masela. Gijima la. Inencane. Yabho. Cash. Angeke ngichazele bafana bakithi nazi nangifonela angisekhaya sasisaxazulula inkinga sibuyile ke manje. Eh. Nimbulale kanjani umuntu? Ayogesha ngachaza kabanzi bhuti. Oh wena wawungekho lapho. Angikhona inkinga Nawe ngasa. sokuthi nawe sazochaza ke phela. Hayi cha ngizokuchaza impela. Awusike ke iphiko ndoda. Wena bhuti ngeshwa nangebhadi nendoda ngayithola lapho. Ake ngibamba amanje. Ubuye ungabaleki wena. Wasebaleka. Asuke ngacabanga lento yakho bakushaya inyawo. Uneshe ngana ngingadutshula uyena. Angithi ngangibukele lapha bhuti. Wawumbukile. Ngangibukele lisuka nje nonke nigijimisana. Wambona. Wangasisikela ngani pho isitori sokuthi uye lo muntu lona owenza izinto ekanje. Angangifuna nje wena bhuti ukuvele ngiziqede nje ngithule. Oh wamqeda. Umqede ngani ke ndoda ungichazela. Ulile, wazile, awungibuzele amanzi lawo. Isandla thina sinaso siye senze ukuthi thola ngathi singake sithi ukuthwala nje induku indoda siyikhanda le. Njengoba wazi-ke wena ukuthi thina uma ngabe kuthiwa soshaya nje indoda sesiyisebenzise iy'khali noma ngathiwa iziphi ngisho esesilungu ngisho esesiZulu isifike wena wasisebenzisa mfowethu ngitshele ngowakweni mina. Wena bhuti. Ngafika nje kahle kahle bakushubile lapha yabo. Abengifika nje nami ngangingena chance angingaphathanga lutho esandleni. Wo. Wenza njani-ke pho? Ngiqeda ngazo lezi zami izandla. Wo. Senza lento endala njalo yenza. Hayi hayi Wamqinya. Sengamanje uqina umuntu yakhe nkosi. Mina mfethu angazi angithi Naka kasele. Manje bobhuti unayo inkinga la. Uthi yena lo muntu wayengahambi yedwa, wayehamba nentombazane. Intombazane. Ngazathi yasibona le yangane. Niyazi intombazane. Uyikhomba ngayikhomba. Mayikhomba. Akuyikhomba ngayikhomba. Ngoba phela iyona ephethe ubufakazi ke manje. Ami. Angifuni sibele nje. Lalelani ke manje ngeke ngize nginidude, ngeke ngize nginidude mina niyazi nibancane. Lokho enikwenzile kuyiphutha elikhulu kakhulu nenza into eningasijike thina. Sihamba sekhaya senisidalela inkinga. Ayakufanele. Khuluma nawe kakhulu ngoba wena umsundula le ndaba. Kodwa bhuti manje sesikhulile manje. Uyabona ukuthi manje ke uyabona ukuthi manje Uthini? Uthi sebekhulile? Hayi ingane Sebekhulile ngani? Usukhulile. Awusho Athi uyangana. bathi mani thuna ke kuqonde. Usukhulile. Sengikhulile. Uhlehlelani pho? Angithi uyazi. Yangishaya pho ke dawo shela lo. Ngeke ushaya. Thina sathi usukhulile. Yabona umuntu Wena nje usukhulile awuzazi bakithi. wena. Yebo bhuti. Mina nawe kusamele sidlale ushindindi bese kushiyana ushefeso. Angithi usukhulile manje wena. Usukhulile manje wena. Umkhumbi sowaningenela intondolo manje. Bhuti kuyacaca ukuthi usowuqondile emakhaya. Amasimba lawo futhi uyahlanya ekhanda lakho. Uyezwa? Hayi ukuzwela, ukuzwela. Wena insapho, hamba ogeza mani. Hamba ogeza. Sayinuka. Ngeke usadla futhi, ngeke usadla. Hayi. Ngeke ubuya la sodla ukudla lo. Wena wenze njani? Hayi mina ngenkathi imqinya nawo mfethu uGesh la. Ngangihubha lo mfana kuthiwa uCebula. Ngilaba esakhele nabo emakhaya. Ngangihubha yena mengifika window iselele phansi. Yabo. Hayi. Ngavela ngathatha umfethu ngathi asibhale. Sadla phansi. Wena ngithi umdala kunaye. Ngifuna mina ilokho bengisafuna ukubuza ukuthi umdala kuze kwenziwe ingane ukhona umdala wena. Kuze kwenziwe ingane. Yini kwenze ingane ukhona? Kuze kwenziwe ingane. Kwenziwe ke nawe.